Shayla Imfezi, Uqhabula, Imnyama, Ingaku, Namgcina, Zoninga nje ithuba nje linje sanibonani bese qhubeka nama-artist ami. Sanibonani. Ngaze ngajabula umbona umfike ngesupport. Uqhabula lo izengwenya, phatha amatuba. Ngizongidlala ingoma esenhle mnanzi. Ngiyabona kuphela ngangandi kakhulu kwethu. Siyabona qhubeka njalo nje lisisele. Ngizongishaya umdinara manje ethi amakhanya. Album izengwenya ihlosa ngiyeke ngihambe. Ingoma izodlala manje ithi kwamakhanya. Kwampuze ezemini. Kwizoleni sestage. Abakayalunge. Amakhawa amahle bese lungu umzimba wesithetho. Uqhabula, Imbuyisile, Shayla Imfezi,